Kusenjalo amaqembu aphikisayo kanye nezakhamuzi zaseLimpopo behlukene phakathi ngezinhlelo zikaHulumeni zokugcina ehhotela elisePolokwane abantu bakulelizwe abalandwe eChina. Lokhu kungale kwemizamo kaNgqongqoshe wezempilo yokuphebeza ukwesaba nexhala ngalokhu izolo. Izakhamuzi zaseNingizimu Afrika ezihlala eWuhan zihloliwe zathola zingenalo igciwane. Umnyango wezempilo uthi le ndawo okuzogcinwa kuyo laba bantu ikhethwe ngoba iqhele kakhulu ezindaweni ezihlala abantu. Futhi amazinga okushisa aphezulu eLimpopo njengoba igciwane icorona libhebhetheka kakhulu ezindaweni ezibandayo. Le ndawo ephakathi komgwaqo uR101 noN1 ithandwa kakhulu izivakashi. Iqhele ngamakhilomitha angama-29 ukusuka ePolokwane. Yehlukene imbono ngesinqumo sokugcinwa kwalaba bantu eLimpopo. We were not into the loop of if the quarantine area will be here, but now that we know it is here, we have got to make sure that there is proper monitoring processes in place. We are fine. As long as government says it is ready, we welcome our kids back home. Imagine if it's your son or your daughter. You will not be talking those things of they must go to Mpumalanga, they must go. It cannot be that we start to speak in parables because they are not our immediate relatives. Nezakhamuzi nazo zehlukene phakathi. Since they made an effort of taking them from China and bringing them here, it means they care enough about our citizens that are that side. They have to be in China, whereby they should get a separate place for those who don't have it from those who have. Abantu ababuya eChina kulindeleke ukuthi bafike ePolokwane kusasa ekuseni.